Hallelujah. Amen. Bawukhona nje uthi ilabona Nkosi. Makusakhona lapha kamise. Yeah. What a good question. Uhlalele. Othi sakhe. Wahlukile. Ngokwamazinga qala ngoNkulunkulu ngiyabingelela uNkulunkulu uyisindodana umoya ongcwele singamnikeza ihlombela umfanele egama leNkosi. Ngiyabingelela umpostoli in his absentia egama leNkosi uma umpostoli engekho naye umfundisi wasekhaya baba uNkwanyana inceke yenkosi ngiyambingelela. Bingelela lonke i-executive yakhe ye-branch les hostileyo njenge crusade
WFGC alibonge igama lenkosi. Ngiyafisa ukuthi nginishayele ihlombe ukuba ngiphethe imakhi kodwa ngicela ungishayelele wona ihlombe egameni lenkosi. Hallelujah. Brother Sifiso MC wethu umvangeli nceke yenkosi esiphathele uhlelo ngamandla. Ngiyacela Nkosi yami on behalf of me because ngiyakwazi ukishayela ihlombe ningishayelele ihlombe egameni lenkosi. Praise and worship team. Sesuthe sesuyoli sese shwabata kuthe wena ngithi nonkosi kuwe uboti lapha yana nonkosi egameni lenkosi usound engineer wethu uyazi ukuba nesokuqhubeka ngicela ngishayelele bona bodwa nje ihlombe ngiyaqhubeka ugogo okhona phakathi kwethu Nkosi yami lokugcina nje ihlombe ngenhlashana lokho ngaphandle kwakhe. Bonke omkhulu omama obabe abakhona phakathi kwethu siyababingelela egameni lenkosi. Ngibingelela obhuti insizwa indlu yamandla, the vessels of honor, the prophet, the evangelist, the apostolic, the pastors, the jack of all trades. Ngeke elokugcina ihlombe lishayela obhuti bonke abakhona lapha egameni lenkosi. Ngiyabingelela Sunday school obuthunono otakalane osisane ngicela ngishayele ihlombe Sunday school nalokho. Mina Sunday school nginazi amagama enu nonke. Ngingaqala la ngithena sokuma bani. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyabingelela ibandla lonke lenkosi elikhona la endlini egameni lenkosi. Ngingumanqale isibongo albonge igama lenkosi. Ngiyakholwa ukufa nokuvuka nokubuya kukaKristu Jesu ezongilanda. Hallelujah. Ngicela ushayele ihlombe ukuthi ukhona. Bakhona yini abathi siyaqala ukuba khona lapha etendeni elimhlophe elikhulukazi nomhlanje siyaqala nje ukuba khona phamisisana ngifuna abazalwane balokukhambe ngehlombe linamandla nomlilo. Phatha kakhulu isandla. Wonderful. Ngicela nibashayele ihlombe abazalwane ngoba nawe sakushayela. Alright, bazalwane ngizonibukela. Welcome kwi-presence kaNkulunkulu. Albonge igama lenkosi. Ngiyacela nje ukuthi uyoliswa angifundele uSamuel chapter 1 verse 3, 5 verse 6. Ngifisa ukunamukela kanjalo. Hallelujah. Asithi thula moya wami. Thula. 3, 5, 6. What in Samuel chapter 1, verse 5, verse 6. 3, 5, 6. Lana manje mawafunda uzwashumayela wena. Verse 3, verse 5, verse 6. Ngiyathe kabili Jesu. Lawo muntu wanyuka emzini wakhe iminyaka ngeminyaka. Ukukhonza nokuhlabela uJehova Sebawothi eShilo. Lowo muntu wanyuka iminyaka ngeminyaka ukuhlabela nokukhonza uJehova eShilo. Verse 5. Kepha wafika uHanna isabelo siphindwa kabili. Ngokuba wayemthanda uHanna. Kepha uJehova wayesivalile isizalo sakhe. Leli verse liphethe isintetho 3. Kepha wanikeza uHanna isabelo esiphindwe kabili. Number 2, ngokuba wayemthanda uHanna. 3, ngokuba uNkulunkulu wayesivalile isibeletho sikaHanna. 6,
Isitha sakhe samncokoloza kakhulu ukuba amthukuthelise. Ngokuba uJehova wayesivalile isizalo sakhe. Kubili lapha isitha sakhe samncokoloza kakhulu ukuba simthukuthelise. Sizathu sokukhokoloza kwakhe ukuba athukuthele. Ngazathu sini sokuba uNkulunkulu esivalile isibeletho sakhe. Ingalo